Thank you, Jesus. Precious Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sibingelela kakhulu bazalwane baba umpostoli. Sibingelela kakhulu baba uNkulumaseko Nceki zenkosi. Sibingelela omama befundisi. Obaba bonke, omama, osisi, abantwana abancane, worship team, obhuti. Umfundisi uNgibo siphathele uhlelo Ashas. Wonke umuntu osetendeni ngiyanibingelela egameni elihle lomfowethu uJesu Christ. Amen. Hallelujah. Siyambonga uNkulunkulu ngomusa wakhe. I don't want to waste isikhathi kakhulu. We will have visit kaNkulunkulu namhlanje. Thank you for coming, our guests. Akhona la ihambeli zethu, ibandla lonke likhona la. Thank you for being here namhlanje. Amen. We know and we believe ukuthi uNkulunkulu ukhona okwakhe kubekele khona nawe namhlanje. Hallelujah. EmaBhayibhelini ethu incwadi kaIsaiah chapter number 53. Sizofunda kuyona namhlanje. Amen. Chapter 52, verse 13. Bheka inceku yami iyakuphumelela kahle, iyakukhuliswa, iphakanyiswe, iphakame kakhulu. Amen. Siyabonga baba izwi lakho liyaphila namhlanje. Khuluma ngalo naphakathi lethu, sifundise ngalo, siyale ngalo, siqinise ngalo. Ukhazimulisa uKristu indodana yakho ngezwi lakhe egameni likaJesu. Amen.
Hallelujah. La bazalwane sifunda khona iBhayibheli namhlanje encwadini kaMprofethi uIsaya waziwa njengabanye babaprofeti abakhulu eBhayibhelini. Ngokwesilungu bathi is one of ama major prophets akhona la eBhayibhelini. Amen. Isizathu esenza kushiwo lokho ingoba wabhala kakhulu umthamo wencwadi yakhe, ungomunye wabaprofeti ababhala umthamo onama chapters amaningi. Amen. Isaya ke uprofete ngesikhathi la khona uIsrael kanye noJuda behlubukile entandweni kaNkulunkulu. Uprofete ngesikhathi amakhosi ayekade busa kaIsrael ephambukile ekukhonzeni uNkulunkulu, nangesikhathi amakhosi ayibusa kwaJuda ayesekuportray ngaphandle sengathi asakhonza uNkulunkulu, kodwa ingaphakathi lawo lasekukhona inkingi yayisikhona. Amen. Prophethe kakhulu Isaya ngoKristu Jesu. Is one of abaprofeti noma wabantu kwiTestament ekudala owakhuluma kakhulu ngoJesu. Amen. Wambiza bathi he was an eagle eye. He had an eagle eye because wayenesolokhozi, wayekwazi ukubona uJesu emiyakeni eminingi engaphambili engakafiki, engakazali uJesu. uIsaya is one person owambona, wabona ukufika kwakhe, wabona ukuphila kwakhe, wabona inhloso yokuphila kwakhe, waze wabona nokufa kwakhe, wabona ukuhlushwa kwakhe, wabona elenge siphambanweni, wabona yonke lento eyenzeka, wayesebona nepurpose yalokho ukuthi why lo muntu ehlushwe kanje engakafiki ngisho ukuba khona uJesu enyameni. Isaiah was one person owakwazi ukuthi kubone konke lokho. Amen. Incwadi yakhe ke le ncwadi iyona ncwadi ekubeka more clear indaba kaJesu as uMesiya ozayo. Kuma chapters awu-17 kule ncwadi uIsaya uveza ama prophetic references kaKristu. So uIsaya usho ama references a prophetic ngoKristu kuma chapters awu-17 kule ncwadi kaIsaya. Amagama ahlukahlukene ayembeka ngawo uKristu engake uvele uKristu uJesu. Amen. Kwenye indawo umbiza ngeLord, ngeNkosi. Kwenye indawo umbiza ngebranch of the Lord, ngegatsha lenkosi. Indawo umbiza ngoEmmanuel. Indawo umbiza ngowonderful, ngomangalisayo. Indawo umbiza ngecounselor, maluleki. Bize kwenye indawo Almighty God, uNkulunkulu umninimandla onke. Kwenye indawo umbize ngeEverlasting Father, uyise ongunaphakade. Kwenye indawo umbize ngePrince of Peace, inkosi yokuthula. Kwenye indawo umbize ngeRod of Jesse, ihlumela likaJesu. Umbize kwenye indawo ngeCornerstone, ngeTshelekume. Umbize kwenye indawo ngeKing, inkosi. Kwenye indawo umbize ngeShepherd, uMalusi. The same Jesus umbona nje umbiza ngamagama ahlukahlukene ngokubuka icharacter yakhe. Kwenye indawo umbize ngeServant of Yahweh, inceku kaNkulunkulu. Yambize kwenye indawo ngeElect One, ngokhethiweyo. Bize kwenye indawo ngeLamb of God, which is iwundlu likaNkulunkulu. Yambize ngeleader eneCommander, umholi nesikhulu. Yambize kwenye indawo ngeRedeemer, ngomhlengi. Bize kwenye indawo ngeAnointed One, ngogcotshiweyo. Onke lama references usho yena uKristu Jesu. Hallelujah. Before uJesu azabe khona. Kakhulu ukukhuluma ngeinto eningi uIsaya, uqala mawuyifunda ngasekuqaleni incwadi, udila nama rebukes, uyarebuka, ukhuza, udedela even nama judgments upon isizwe sikaNkulunkulu, upon izitha zesizwe sikaNkulunkulu ngenxa yokona kwabo. But mayifika chapter number 40
uyashintsha aqale manje akhulume amazwi aduduzayo nabuyisa ithemba kubantu bakaNkuluNkulu. Awukuthi ngisho ngabe kuthiwa ulaka likaNkuluNkulu belivuthele phezulu kwabo kulama chapters angemumva, kodwa kuyofika isikhathi la uNkulunkulu eyosusulaka lakhe abuye abe nomusa kubantu bakhe. Musa fola chapter number 40 eqale ukukhuluma amagama amnandi, duduzane ngiyaphinda ngiduduzana abantu bami. Eqhubeke njalo ekhuluma izinto manje ezingasesiwona izahlulelo noma ama judgments against isizwe sikaNkulunkulu uJuda noIsrael. Kodwa nikhona bazalwane. Chapter number 53 la esifunda khona noma chapter number 52 la ebesifunda khona ukhuluma ngenceku kaNkulunkulu the7th of God la chapter number 52. Bese ku verse 13 usuyophela chapter 52 uthi behold my servant shall deal prudently and he shall be exalted and extolled and be very high. Inceku yami iyakuphakanyiswa, inceku yami iyakuphakanyiswa uyophumelela kahle, iphakamiswe kakhulu. Le nceku ayibona kwangazuthi wayibuza umbuzo waphinde wabuyela emumva ukuthi uze phakanyiswe wenzeni lo muntu. Bese chapter number 53 aveze this chapter which is the greatest Old Testament chapters eprofeta ngokuhlengwa ngokuhlanzwa kwezono zabantu kwenziwa ngoMesiya uKristu Jesu owayeza ngaleso sikhathi. Hallelujah. Ukhuluma chapter number 53 ngomsebenzi owenziwa uKristu Jesu, ngomsebenzi owenziwa uMesiya ngegazi lakhe eatona ehlanza noma esusa izono zabantu, umsebenzi wokususwa kwezono zabantu owawuzokwenziwa ngoKristu Jesu. Hallelujah. Ayikho incwadi noma omunye umbhalo kwiTestament elidala na kwiTestament elisha more clear no completely ophelele oveza ipurpose kaKristu ngokushintshwa ngokungena esikhaleni sokufa. Ngizamisa indlela engayi ayikho incwadi eveza ngokusubstitute kodwa kokufa kwethu. Yes, ngokusubstitute kokufa kwethu esikhaleni sethu kungena uKristu ekuveza kube clear kwiTestament elidala na kwiTestament elisha njengakule ncwadi kaIsaiah chapter number 53. Iyona chapter eveza umsebenzi wesiphambano, iveze futhi kahle ukuthi wawenziwelani, iveze futhi kahle ukuthi kusho ukuthini konke okwakwenzeka esiphambanweni ngesikhathi uKristu Jesu ebethelwa kuso, ngesikhathi ehlushwa before kufike la efa khona gebisa ikhanda lakhe, ukuthi yonke lento yayisho ukuthi kwiTestament elidala nelisha akukho la okumokhliyela njengakule ncwadi le esifunda kuyo namhlanje ka chapter number 53 kaIsaiah. Hallelujah. Le ncwadi ngenxa ke yokuba accurate kwayo nokuba nokuphelela kwayo iquoted more than 10 times. Ababhala iBhayibheli kwiTestament elisha bonke babhale ba reference nga more than 10 times. Ababhala iBhayibheli kwincwadi yeTestament elisha babhale bakhuluma bonke bebuye beze kule chapter 53 kaIsaiah ngenxa even yena uJesu qobo lwakhe uthe sehamba ubekhuluma buya kuIsaiah ukuthi lezi zinto zenzeka ngoba uIsaiah washo, ngoba wayazi ukuthi izinto uIsaiah zayikhuluma ngaye okuningi kwazi. Kodwa nikhona bazalwane, akusikho kuphela izinto ukuthi ziquotiwe noma zimenshiniwe ayibhalayo uIsaiah bese ziyamentionwa kwiTestament elisha. No, hayi kuphela ukuthi zamentionwa, but ngaphezulu kwalokho izinto uIsaiah ayeyikhulumile nayibhale ngazo ngoKristu Jesu ku chapter number 53 na kwincwadi kaIsaiah ziyafulfileka, ziyapheleliswa kwiTestament elisha. Zonke eziningi zazo siyayibona zipheleliswa, okuningi ngaphezulu kokuthi ziyamentionwa. Hallelujah. Uma mbhalo chapter number 53 uIsaiah ubuza mayeqala uyiqala ngombuzo ukuthi who has believed our report? Ubani oyokholwa ukushumayela kwethu? Ubani oyokholwa esikuzwileyo? Ubani oyokholwa umyalezo wethu? uJohane mayebhala ngalo umyalezo kwincwadi kaJohane yokuqala uthi lokho okwakukhona kwasekuqaleni yilokho esebusabuzwa, yilokho esakubonayo sakubheka saze sakuphatha ngezandla.
bese okwezwi likaNkulunkulu ekhuluma ngoKristu Jesu lizwi ukuthi nguye umyalezo wethu, uye ireport esishumayelayo kuwo wonke ama-report nakuzo zonke intshumayelo ezingaba khona. U-Isaya wafikela umbuzo mayeyibuka lento yenzeka idlala phambi kwakhe, wathi kodwa ubani oyokholwa yilo myalezo wethu, ngoba u-impossible ukuthi ungakholeka. Akulula ukuthi umuntu nje asuka ikholwe lento, ngoba lento ngendlela esokwenzeka ngayo iphambene nokucabanga kwabantu nangokomqondo kwabantu. Afike kwi-conclusion yo-Isaya yokuthi umuntu oyokholwa yilento kushukuthi uyobe uthandiwe uNkulunkulu, uyobe uNkulunkulu indlela amthande ngayo umambulela ingalo yakhe enamandla. Usethi to whom has the Lord revealed his powerful arm? uNkulunkulu uyambule kubani ingalo yakhe enamandla, ngoba awukwazi ukusuka ukholwe lo myalezo, awukwazi ukusuka ukholwe ilento u-Isaya ayisezoyilandisa ngaphansi uma uthando lukaNkulunkulu lungawelanga kuwo. Angeke ukholwe ngamandla akho. Yingakho uPaul uPaul ethi sisindisiwe kungomusa, ngoba kungenxa yothando uNkulunkulu asithande ngalo ebese kuqhoboza inhliziyo zethu ukuthi sikholwe lembudane. Ngoba iBhayibheli lithi izwi lesiphambano kulabo ababhubhayo lingubula, kodwa kithi esindiswayo lingamandla. Abantu abangamazi uNkulunkulu uma sikhuluma ngaye babona abantu abaphelelwe yishatini emhlabeni, babona abantu abangenasikhathi, ngoba awukwazi ukukholwa ngamandla akho, kodwa ingalo kaNkulunkulu yambuleka kuwe ngenxa yothando lwakhe, ebese ukholwa ilo myalezo wethu. Uthi ubani owakholwa esikushumayelayo na? Ubani owakholwa esikuzwileyo? Ubani owakholwa umyalezo wethu na? Athi ingalo kaNkulunkulu iyambuleleke kubani, bese iqala indaba yakhe ukuthi lento njengoba eyibona inzima ukukholakala kungenxa yokuthi uyambona ekhula njengehlumela phambi kwakhe. Akakhuli kude, akakhuli mkamama, kodwa ukhula njengehlumela phambi kwakhe uNkulunkulu omlethile emhlabeni. Inkosi uyayibona iyakhula njengehlumela, like a tender plant. Elesingisi njalo, le tender plant is qalathi noma isihlahla isitshalo lesi esitefayo esingakwazi ukuthula nje endaweni mayibanda siyafa. Kodwa uKristu Jesu u-Isaya mayembona umbone vulnerable njengaleso sihlahla esikhula njenge-tender plant, kodwa siphile singafi. La makhaze efike ebulala ezinye iy'tshalo eziyi-tender plant, kodwa lihlumela likhule ngoba liphambi kwakhe. Uma konke kuphambi kwakhe kubhekelelwe nguye, even kuma-harsh conditions uyakhula. Uma yena e-involved, uma kuyena o-in charge, noma ngabe kuthiwa izima ivumi, kodwa ngenxa yokuthi kuphambi kwakhe kuyakhula like a tender plant. Aphinda athi njengempande ehlumayo, ihluma emhlabathini owomileyo, unjalo yena uhluma emhlabathini owomile. Imagine impande izama ukuthola indlela yayo emhlabathini ongenamanzi. Wathi umhlabathi udry kangakanani, kodwa ngoba uphambi kwakhe uyakhula. Banjalo abantu abaphambi kwakhe, webazalwane, bayakhula. Noma ngabe kuthiwa kunezinto, kunemigoqo ebavimbayo, ugobo lwakhe luyaphula imigoqo yensimbi. Lithi iBhayibheli, the anointing, it breaks every yoke. Liphula yonke imigoqo yesitha. Ayikho into ekhona nezayo nezoba khona, ebonakalayo nengabonakali, engavimba ukuphakama komuntu ophambi kwakhe. Ezilonge ephambi kwakhe kugarantiwe. Umuntu uyaphakama, uthi njengempande emhlabathini womlelo, uyakhula, uyakhula.
uthi noma ama conditions akhula kuwo. Imagine kuthiwe kunomuntu ozosiza umhlaba, letha lo umhlaba iSouth Africa lesiphila kuwo. Ufika umprofeti kaNkulunkulu ethi umuntu ozotakula iSouth Africa njengoba ibheke phansi nje. Umuntu wala ejamele endaweni yala eMthondo la ngakithi. Sonke siqhathi ijayi kahle nje. Ejamele. Ethi umuntu olapha ya. Akekho ongamnaka lo mprofeti uthi ukhuluma ngakho. Wakhuluma ngoJesu engakhulu ngisho ePalace. Ekhula ebaza amaplanga nobaba wakhe uJoseph. Ekhula endaweni yase Bethlehem eNazareth. Ukukhula kwakhe kwangenalutho expectable noma ethusayo noma enobukhosi ekhomba ukuthi i-identity yakhe ithi uyinkosi yamakhosi. Wakhula njengento engelutho kodwa engaphezulu kwakho konke. Konke okudaliwe kudalwe ngaye kwadalelwa yena. Kodwa waba sengazuthi akayilutho ukukhula kwakhe. Kuze kuthi iBhayibheli kuJohn chapter number 1 verse 46 uFilipi semtholile wagijima watshela uNathanael wathi woza sengiyitholile inkosi. Wathi umthole wathi eNazaretha. Wabuza uNathanael wathi kodwa kukhona okuhle okungavela eNazaretha. Ikhona into ocabanga ukuthi ingayinhle engavela eNazaretha ngoba la ikhula khona wayikhula kuma conditions angasho ukuthi uyilenta yiyo. Jema ibuza ukuthi khona into wathi lo wozobona. Wozobona. Wathi khona into enhle engavela emndenini othi kuthiwa wozobona. Wozobona isivelile ikhona inkosi. Ikhona inkosi wamtshela uNathanael wathi wazobona sengiyitholile inkosi. Bahamba ngoba wayibuka indawo athi uyithole kuyo ukuthi ayikho into enhle engavela kuleya ndawo. Let alone inkosi yomhlaba wonke. Wakhula njengehlumela phambi kwakhe. Wakhula lithi iBhayibheli njengempande yomileyo. Yayingenasimo nobuhlu kuba siyibuka. Lithi iBhayibheli yayingabukeki ukuba siyifuna. Akekho nomuntu wayengacabangela ngakuyo ukuthi inkosi le. Akekho nomuntu wayengayibuka ethi hayilo uyena uMesiya. Bonke abantu babengembona njengomfana kaJosefa umbazi. Babengamboni njengalokhu yena eyikho. Kanti inkosi yamakhosi. Uzile uzokhulula abantu bakhe ugqilile. uIsaya wathula wayibuka lento idlala isekude. Wathi yayideleliwe yashiwa ngabantu. uJohn 1 verse number 11 uthi weza kwabakha bamazanga ngoba wadeleleka naphambi kwamehla abantu washiwa ngabantu. Ethi uJesu mayikhuluma kuJohn chapter number 12 ethi lapha noma ubesenzile ibonakalise ingaka phambi kwabo abakholwanga nguye. Noma esevezile ithelo zokuthi ungubani iBhayibheli abakholwanga nguye. Base lithi verse number 38 ukuba izwi lika Isaya umprofeti ligcwaliseka alikhuluma lokuthi Nkosi kubani owakholwa ukushumayela kwethu na? Ingalo kaNkulunkulu iyambulele webani na? Ungamfuni kwabo kwagcwaliseka sona isiprofethi sika Isaya. Uthi ubani oyokholwa? Ngabuza lo mbuzo namhlanje, ubani oyokholwa ukushumayela kwethu na? Ubani oyokholwa umyalezo wethu? Ukuthi uJesu wehla eyinkosi yamakhosi esivele ezulwini. Weze emhlabeni wathatha isifo somuntu wangena kuMariya intombi engayazi indoda. Wakhulelwa wazalwa, wakhula wazalelwa emkhombeni wenkomo, wakhula wabonakala phakathi kwabantu. Lowo wakhula waphilisa abaningi walapha izifo, wabethelwa esiphambanweni wadayiswa ngabakubo. Lowo wabethelwa esiphambanweni wafa, wagebisa ikhanda lakhe wafaka ethuneni wagcwatshwa. Ngosuku lesithathu wavuka, wabonakala nabangcwele abasendulo abasebefile behamba ey'ntaradini zaseJerusalem. Wakhuphuka ngamafu washo wathi ngiyabuya. Uyabuya. Ubani oyokholwa umyalezo wethu na? Bani oyokholwa umyalezo wethu? Bani oyokholwa umyalezo wethu? Bathi abanye ukholwa umuntu mawucabanga wafa wena phinda avuke sekuphelile insuku ey'ntathu. Yonke inkosi yamakhosi yasha ethi ukuphila kwami mina ngikubeka phansi mina futhi ngiphinde ngithathe. Wathi dilizani lethempeli ngizolivusa. Njengalokho ayishilo wakwenza lokho ngoba uthembisile
yena futhi uthembekile othembisayo. Njengoba hamba ngamafu zathi ingelosi kwabakhe madoda zeGalile nimeleni lapha nikolozele lapha uJesu lo enibone enyuka ngamafu uyabuya. Yiwo umyalezo siwushumayela namanje, uyabuya. Ubani owakholwa umyalezo wenu? Ingalo kaNkulunkulu yambulele webani na? Ethi mayibhala verse number 3 Isaya ethi umuntu obuhlungu owazi ukugula. Umuntu obuhlungu owazi ukugula wayiswa enjengosithezela ubuso bakhe ngabantu. Asishanga thola lutho, asishanga nto yalutho. Umuntu obuhlungu lo owathi inkosi enamandla onke okuyala ingelosi ukuthi zehle ezulwini zizodestroya bonke abantu babemlimaza, kodwa wamthwala ubuhlungu bethu. Lithi iBhayibheli umuntu obuhlungu wezwa nokugula uthi bewazi ukuthi uJesu wakwazi ukugula enyameni. Wagula naye ngoba kwakufanele ukuguleni kwakhe akwazi ukuthi asimpathize nokugula kwethu. Yingakho incwadi yamaHebheru chapter number 4 ithi ngokuba sinayo umpristi omkhulu ongenakuzwelana nobuthakathaka bethu, kepha olingiwe kukho konke njengathi engenasono. Wagula akwangababikho umuntu ofuna ukuzomelapha. Woma akwangababikho umuntu omnikeza amanzi okuphuza. Wamemeza ethi ngomile ingoba wayesenyameni njengami nawe. Wagula naye mayishawa elinywe ekhanda efakwa ameva yonke lento umzimba wakhe waba nakho ukugula, kodwa wabekezela. Akwangababikho umuntu omsizayo noma efisa ukuphuziswa amanzi wanikezwa uvinigo baba. Umuntu njengami nawe ilo priest omkhulu uyazwelana nobuthakathaka bethu, uyazwelana even nanezifo zethu ngoba naye uyakwazi ukugula enyameni. Yingakho ke lowo wagula esho ngayo Isaya verse 4 ethi kepha yasithwala izifo zethu yabethatha ubuhlungu bethu. Uthi kodwa thina sathi nje zisiwe, ishayiwe uNkulunkulu futhi ihlushiwe, wathwala izifo zethu zonke. Bhayibheli wathwala izifo zethu, wathatha nobuhlungu bethu. Yingakho thina sihamba manje ekuphileni kwakhe, ngoba thina esikuye ukugula nezifo nobuhlungu obuze enyameni yethu sekwathwalwa nguye. Usilinde ngaphesheya ukuthi wozana ukugula ngeke niphelele lapha eniphelela khona, ubuhlungu obukhona ngeke kubenze ukuthi niphelele lapha eniphelela khona. Manibeka ithemba lenu kimi ninamandla okuhamba nize nifinyelele ngaphesheya, ngoba yena ukuthwele ethi yebo yalinyazwa ngenxa yeziphambeko zethu, yakhotshozwa ngobubi bethu, isijeziso sasiphezu kwakhe ukuba thina sibe nokuthula. Wenziwa yena ukuthi ajeziswe ngenxa yeziphambeko zethu, wakhotshozwa yena ngenxa yobubi bethu. AmaRomani umpostoli uPaul bayibhala chapter 4 verse 25 uthi wanikelwa ngenxa yeziphambeko zethu, wavuswa ngenxa yokulungisiswa kwethu. Akagcinanga nje ngokunikelo wabulawa, akaphelanga ethuneni, wavuswa ukuze thina silungisiswe. Njengamanje silungisisiwe ngoba lowo wasifelayo uyaphila. Ngoba uyaphila-ke nathi siphila kanye naye. Incwadi yabaseFesu lithi uhlezi kwesokunene sikababa uNkulunkulu, amandla onke angaphansi kwey'nyawo zakhe. Nathi-ke sihlezi kanye naye, impila wethu kufihliwe kuye kuNkulunkulu kanye noKristu. Asabonakali manje ezintweni zasemhlabeni zisi-affecta ngoba thina sicashe kuye. Bayifika kuchapter number 5 uverse 5 eqhubeka nawo ethi nangemvimbo yayo siphilisiwe thina, nangemvimbo yayo siphilisiwe thina. Mabemshaya uJesu babethi bayamdestroya, babethi bamzisa ubuhlungu, kanti abazi ukuthi bavulela into enamandla engaphakathi kuye, igazi lakhe, ukuthi liphume ngalo lelo gazi
siyahlanjwa ezonweni zethu ngalo lelo gazi siyaphulukiswa ey'feni zethu. Imvimbo yakhe yaba umnyango wokuphulukiswa kwethu. U-Isaya wayibheka lento isenzeka kude, wathi yebo ngemvimbo yayo inkosi siphilisiwe nathi kumanje. Kwayimanje la entendeni imvimbo yakhe isagobhoza igazi lamanzi ligobhozela wena nami ngemvimbo yakhe. I don't know ukuthi usathanda unyenyeza ukuthini, but unamanga namhlanje ngemvimbo yakho uphilisiwe. Noma ngabe kuthiwa isifo seminyaka, noma ngabe kuthiwa into ongayazi wethini nodokotela bathi ngeke seyenzeka lutho, ngemvimbo yakhe azikho izifo engaphezu kwakhe. Kodwa zonke izifo ezisenyameni, ezisemphefumulweni, ezisemoyeni, ngemvimbo yakhe siphilisiwe thina. Siphilisiwe thina. Siphilisiwe thina noma ngabe kuthiwa kusebuhlungu kodwa siphilisiwe thina. Yingakho mayibhala uJoel ethi let the weak say I'm strong. Ongenamandla ngathi unamandla. Uma usaconfess into ephambanayo noma ngabe kuthiwa liyasha ikhanda thani ngemvimbo yakhe mina ngiphilisiwe. The devil is a liar. Siphilisiwe thina. Uphetho mayibhala ngaye sihlale phansi kancane. Uphetho mayibhala ngaye uthi yena wathwala izono zethu emzimbeni wakhe, emthini wathwala izono zethu emzimbeni wakhe layeleni emthini, ethi ukuze kuthi sesifile ezonweni zethu siphile kulungile. Oyena imvimbo yakhe ngaphulukiswa ngayo. Umpostoli uPetru ufaka isigxivizo kuyo leyo nto ukuthi oyena mvimbo yakhe niphulukisiwe ngayo, wenza ngegazi lakhe ukuba nibe isihlengo sethu. Igazi lakhe ilona la athona for our sins, ilona lasusa zonke iphambeko zethu. Azobhala amaHebheru igazi lembuzi negazi lenkomo alimsusanga izono zabantu, kodwa likaKristu Jesu owangena kwaba kanye ngegazi lakhe maqede wayohlala phansi kwesokumele sikababa uNkulunkulu. Lelo gazi lasusa zonke iphambeko zethu. Wayesethi bonke abakholwa ilo myalezo iphambeko zabo ziyasuswa. Wasebema bonke abantu wathi wozani kimi mina nonke ngikhatheleyo nensindwayo, mina ngizoniphumuza. Indlela yokuza kuye ukholwa umyalezo wethu. Wayengasazange isona, wayengasazange isona. Uvesi number 6 uthi thina sonke sihlukile njengezimvu, lona lo uphendukele endleleni yakhe. uJehova wehlisela phezulu kwayo ububi bethu sonke, wasubstituta thina ngaye. Kwathi kufanele thina sife yena, kodwa wafakwa esikhaleni sethu sahlengwa thina. Ebhala ngaye kwabaseKorinte besibili umpostoli uPaul uchapter number 5 verse 21 uthi yena ongasazange isono wenziwa waba isono ukuze kuye thina bazalwane sibe ukulunga kaNkulunkulu. Sikuye masikuye siukulunga kaNkulunkulu. As long as sisekuye masiphuma ke kuye siphumile kulungeni kaNkulunkulu. Kodwa masikuye noma ngaqhamuka umuntu ovela phesheya noma ngaqhamuka umuntu ovela kuphi nakuphi akakwazi ukusitshela okunye. Thina siyazi ukuthi masikuye siukulunga kaNkulunkulu. Lesinamba sethi wacindezela uthi kepha noma yayithotshiswa ayivulanga umlomo wakhe njengekudluliswa ehlatshweni nanjengemvethule phambi kwabagundi bakhe, wa voluntarily yena wayivolunteerla uku-accepta
i-guilt yethu, hayi phela i-guilt yethu wayivumela yena ukuthi a-accepte i-punishment yethu, wayithatha wayibeka phezu kwakhe, kwafa yena esikhaleni sakho nami, wafa yena ngenxa yokuthi ungumalusi omuhle. Usho njalo uJohn 10 verse number 11 uthi umalusi omuhle uyabeka ukuphila kwakhe ngenxa yezimvu. Unjalo uJesu wambona uIsaya ebeka ukuphila kwakhe phansi ngenxa yethu singakabi bikho, kodwa uIsaya wakwazi ukusibona sibabi. Wayeseyibona inkosi yamakhosi ilungile ingenasono, wayibona ingcwele, wayibona ithatha ukuphila kwayo ibeka phansi ngenxa yami nawe. Uverse number 9 ubuzwe ethi babeka ithuna layo kanye nababi, yayinabenzi bokubi. Yena ngesikhathi esesiphambanelenga wayingadeserve ukubulawa ngaleya ndlela, wayingadeserve ukuthi angcwatshwe noma abulawe phambi kwezelelesi esinye ngapha nesinye ngapha, ngoba yena wayengenacala, kodwa wenziwa sengathi ufana nababi, wabekwa phakathi kwababi. Bese lithi iBhayibheli yena lo owayibeka phakathi kwababi liveza ukuthi wafakwa ethuneni lesicelo. Uyasho uIsaya wayibona yonke lento yenzeka. Wangashumayela umfundisi unyaka langelinye iphasika nendoda okwakuthiwa uJosepha wase-Arimathea, wathi kwakhona indoda engasaze sizwe ukuthi ihamba noJesu, asikaze siyibone noma uJesu ekhuluma nayo, kodwa kuvela uJesu esefile esiphambanweni ukuthi kwaqhamuka omunye wabafundi bakho bengaziwa owayicebile ogama lakhe kwakuthiwa uJosepha wase-Arimathea. Noma engagezwanga inyawo inkosi yamakhosi, noma engamphephetanga inkosi yathi yamngelani umoya ongcwele, kodwa lithi iBhayibheli mayisifile inkosi uJosepha wase-Arimathea wayicebile, wahamba wayocela, wathi nginikezeni isidumbu salo muntu. Noma wayingakazi ayibona inkosi ayiphathe ngezandla, ngalelo langa ingcwele igazi lengesiphambanweni. Washo umfundisi unyaka wathi wehla naye igazi likaJesu lagcwala kuyo uJosepha wase-Arimathea, wamthatha uJesu eyomfaka ethuneni eyayigubhele lona yena, ngoba wayicelile. Into uJosepha asala nayo mayinkosi eyishiye ethuneni, wasala nophawu legazi. Igazi likaJesu laliphezu kwakhe, wafakwa ethuneni lesicebi, lathola nalo isheyalo. The blood, igazi likaJesu linamandla, linamandla, lihlanza izono nawe kungathi siyokuyihlanzeka. Ubani owayazi ukuthi igazi likaJesu liyoke ligobhozele nakwezethu inhliziyo? Ubani owayazi ukuthi igazi likaJesu liyosusa nalezi ayiphambene sasingacabanga ukuthi ziyosuswa, kodwa ngoba linamandla lagobhozela eminyakeni ewu-2024 back, nanamhlanje lisenamandla. Lelo gazi elagobhoza eGolgotha lagobhozela wena nami. The blood, the blood, the blood, the blood, the blood, the blood of the Lamb. Igazi levana ithi ngelosi yombhubhisi mangibona igazi ngiyodlula, ngoba igazi linamandla okuhlenga. Uthi uNkulunkulu mayiqhubeka uIsaya eyikhulumela yena uNkulunkulu ngomlomo waIsaya, uthi ngokwazi kwayo inceku yami elungileyo iyokulungisisa abaningi ithwala izono zabo. Apostoli uPaul mayibhela ibandla laseMaromans chapter number 5 verse 19,thi njengalokho ngokungalaleli kwamuntu munye abaningi benziwa izono, kanjalo ngokulalela kwamuntu munye abaningi bayakwenziwa abalungileyo. Njengalokho Adamu uqala engalalelanga sonke sawela kuleyo trap, uthi ke kanjalo ngamuntu munye uKristu Jesu uyena olungisisa abantu ukuthi balungisiswe benziwe abalungileyo. Ku verse number 12 ethi yabalwa kanye nezelelesi yathwala nokho izono zabaningi,
uthi ke uyakhulekela aboni. He died with transgressors. Njengoba wayesesiphambanweni nje efa nabantu abonile, njengoba wayesesiphambanweni nje wayefa enxusela zona izono, namanje still usanxusa unxusela zona izono. He's making intercession for us. Uyasinxusela thina zoni, thina bantu. Nawe uyanxusela kumanje ukuthi awazi wena ukuthi umile uyanxusa phambi kukaBaba uNkulunkulu. Incwadi kaRomans chapter number 8 verse 34 lithi uKristu Jesu wafayo yebo impela wavuswa kwabafileyo ungakwesomnene sikaNkulunkulu, nguyena osinxuselayo. Uyasinxusela lasilele, yena is busy interceding for us. Uyasinxusela lasihamba esigodini sethuthi lokufa, kodwa yena ubhizi uyasinxusela ukuthi ukuba angahleli phezu kwabakho Nkosi. Unathi ikhathi zonke akozela kalali, uyanxusa unxusela wena. Ukube bewazi ukuthi namhlanje kade emxusela ukuthi lokho kusenhlizweni yakho Nkosi mnike khona. Ukwesomnene sikaBaba uNkulunkulu unxusela thina. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu umeli usibusa unxusela wena, unxusele na, unxusela ama-families ethu, unxusela umphakathi esiphila kuwo, unxusela abantu bonke. Lithi iBhayibheli kuyintando yakhe ukuthi bonke abantu basindiswe bafinyelele ekulazini iqiniso. Ubani oyakholwa umyalezo wethu? Ube bhala ngayo Isaya-ke kuchapter number 52 uverse number 13 uthi bheka inceku yami iyakuphumelela kahle, ethi iyakhuliswa, athi yathi mayikhulisa iphakanyiswe, mayiphakanyiswa iyophakama impela futhi iphakame kakhulu. Why iphakanyiswe? Why ikhuliswe? Why iphakanyiswe kakhulu? Namhlanje ngizomemezela ukuthi leyo nceku yakhe ayikhuluma ngayo uNkulunkulu uKristu uJesu waseNazaretha ophakanyisiwe ngaphezulu kwezinto zonke. Uze mayibhala umpostoli uPaul kuyibandla laseFilipi ethi mawubeke lo mqondo owakuKristu Jesu owathi enesimo soNkulunkulu wangakubona kuyinto yokuphangwa ukulingana noNkulunkulu. Lithi yebo wazehlisa, wathoba, wathatha isimo senceko, wazenza umuntu kodwa engasiyena umuntu, uNkulunkulu ophelele kodwa wayithobisa yena. Lithi etholakale njengomuntu waqhubeka nokuyithobisa, walalela yebo kwaze kwaba sekufeni ukufa kwesiphambano. Lithi ngenxa yokuthi wayithobisa, ngenxa yokuthi wehla, ngenxa yokuthi enamandla okulwa wagodla amandla akhe. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambona efa esiphambanweni ememeza ethi Baba, Baba umshiyela. Wezwakala ethi kufeziwe, wakhebisa ikhanda lakhe wafa ngenxa yokuthi wafa. Lithi iBhayibheli uBaba uNkulunkulu esemazulwini wamphakamisa, wamenza waba ngaphezu kwezinto zonke, wayesemnikeza igama elingaphezu kwamagama onke, eliphakanyisiwe emhlabeni, laphakanyiswa endaweni ephakemeyo, laphakanyiswa nasey'ndaweni ey'julileyo, ukuthi ekubizweni kwegama likaJesu wonke amadolo aphezulu ezulwini, aphansi emhlabeni, angaphansi komhlaba ayakhothama. Ilimi zonke ekubizweni kwaleli gama ziyavuma ukuthi uKristu Jesu uyinkosi yamakhosi. Namhlanje ebusuku uphakeme, uphakeme ngaphezu kwezinto zonke.
uphakeme ngaphezu kwamadolo ezifo, uphakeme ngaphezu kwamadolo epoverty, uphakeme ngaphezu kwezinto zonke ezimelene nawe, uphakeme ngaphezu kwabathakathi, uphakeme ngaphezu kwezangoma nenyanga, igama lakhe lingaphezu kwamagama onke. The name Jesus, Jesus, Jesus. Oh, what a name. Laze namnandi igama. Somebody shout Jesus, Jesus, Jesus. Uphakeme nakule ndawo ebusuku, uphakeme phezu kwempilo yakho, uphakeme ekubizweni kwegama lakhe inkathi yaphohloka. Come on, shout the name Jesus, Jesus. Basilibiza leli gama, kukhona amadola akhothamayo. Uke wabona ngamehlo enyama. What I'm here to tell you namhlanje ebusuku ukuthi kunamadola akhothamayo. Ezimemeza leli gama, intaba bezimepha kwakho ziyakhothama. Wabhala uZakaraya wathi ngubani wena ntaba enkulu ukuthi ungama phambi kwezela uphophela inceku yakho, uyaphenduka ithafa. Izifo zonke ziyakhothama, ingaleliso ziyakhothama, ama-generational curses ayakhothama, ungaphumeleli akuyakhothama, njengalokhu enjalo nathi sinjalo. Shout the name Jesus, Jesus. Come on, shake your neighbor with the shout Jesus, Jesus. What did you know? Kelane wakho umtshela memeza igama lika Jesu. Ukuthi awazi, ukuthi awazi ukuthi kwenzakala njengoba ulibiza. Ngisiza wena, shout Jesus, Jesus. Yo phakanyisiwe. Njengalokho ephakanyisiwe, uphakama nathi. Sikuye ulithi mayiphakama, siyaphakama, siyaphakama, ingopho ziyawa. Ubani oyakholwa umyalezo wethu? Ubani oyakholwa umyalezo wethu? Uye lo Jesu wafa, wavuka ethuneni, wavuka ethuneni. Basho khabele wathi Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasi athi nguyu Kristu wakufa yumini kufa uyaphila. Ubani okholwa umyalezo wethu? Ubani okholwa umyalezo wethu?